Ngiyaxolisa ivideo yami iyaqhubeka into. Isikhathi sokuthi sikhombise ukuthi siyathukuthela manje. Ngoba sikhombisile ama-foreigners esehlala phezu kwethu sebethathe yonke indawo. Hijack ama-flat, ama-buildings, everything sengeyabo. Sikhombisile. Enamandla ethu abonakalile. Namanje ngifuna silwe. Let us not give up. Isikhathi sokuthi sikhombise lo hulumeni ukuthi asizoniphukuphuku. Into kaSARS manje we need to deal decisively with the SARS. Ugovernment wethu usebenzisa uSARS uxhaphaza abantu eSouth Africa. Asidile nje ngqo noSARS. Masebenza sebenzela thina uSARS ukuthi athathe yonke imali kuwe, xhashazwe. Ithatha imali kuwe ngisho usupension uzothatha imali yakho uSARS uyaxebula. Ngisho uclaim u2pot wakho uSARS uyaxebula. Hayi. Ngicabanga ukuthi isikhathi sokuthi sikhombise ukuthi singabantu siyadinwa futhi enough is enough. Let us challenge uSARS manje. Asingayi govota. Indaba kaSARS ingalungisiwe. Sifuna as a matter of urgency ilungisiwe. Kwesinda kuthina fuel ikhuphukile, indleko zokudla ikhuphukile, yonke into ikhuphukile. Yet siyathexwa. Kuze bekhona izinja la zabaholi sithi abaholi izinja. Ezihlanganyela nokuhlupheka. Egijima maqala zithi hayi thina siyakweseka ukhushula kwentele. Esho ekucinezela komuntu omnyama. Osho ucinezela komuntu omnyama. Athi aseka leyo nto leyo umuntu athi umholi. Izinja. Inja inendaba inja. Inja makudle yona inja. Noko niyibona inja. Ngishini abadlwana. Ngokuyibona inja ithatha ukudle phambi amsela abadlwana. Inja makudle yona sekuphelele ikho ngithi izinja. Ngakho ke thina asincengi. Thina mangabe fanele sibulaleni bhaso sokhuluma iqiniso sonibena futhi. Now is the time ukuthi sisume sime ngenyawo. Abakhokha intela bonke abantu eSouth Africa sixhatshazwe kakhulu. Kunabantu bona abadla imali. Ngiba ngisho ukuthi lama billions o360 million ababe lokhuza imali zamathenda lezi ayiphuma nezomahlala. Imali yabakhokha intela akuyona imali le ukuthi akuyona imali yabo, imali yabakhokha intela. Imali le eqoqwa kithi. Siyaxhatshazwa. Yakhuphuka kabuhlungu itax kuthina ukuze singakwazi ukuphila. Khona sizohlala silokhu sincetheza. Umuntu phela mayefuna lokhu umlokhuze umthandaza. Ukuncisha idingo zakho zokuphila. Inhloso ileyo ukuze silokhu sikhosoza. Ingakho bengavumeli ukuthi sikwazi ukuyiphila simele. Sifuna lokhu besicontrola ngokuthi balokhu besiconsela iconzanyana encane lokho ngabe siyakuthola emlonyeni. Khona sizoqhubeka siphile sisebenzele bona. Kasi ukuthi sisukumeke manje silo sibambaneni. Trendiseni le video. Wonke umuntu okhokha intela kasukumalo. Kumele siphoqe ukuthi lentela eshawa yona tax ayehle. Kube futhi ne tax relief ehlisa ka 20 years. Kube khona nje yehle ngalendlela ezokwehla ngayo. Ikingakhuphuki ime lapho for 20 years. Kobonakala afterwards. Kodwa uma ukuthi lokho abafuni ukumitha lawo ma demands ethu. Asingayi govota, silivaliswa. Sengishilo ngohamba ngendlela. Alivalues manje. Alivalues. Yawe mase silungisizwa, silungise bonke ubugwego obukhona. Asikwazi ukulungisa singabalansisi. Abahamba abantu bokuhamba baphumele ngaphandle. Asilungisele zangaphakathi ke manje. Asidile ngqo. Sesiyazi thina into ecindezelwa yini. uSARS odlala ngathi. Na uSARS uyasetshenziswa uyathunywa. Uma kubiza ukuthi si-shut down i-country si-shut down with demand i-tax relief for 20 years. Asincethezi futhi asincengi. We are not going to tolerate anything. Asinendaba mafanele sibulaleni, mafanele sibophe sokufaka amajele sicwala amajele. Sengikhulumile manje. Share ilokho zentrance le video nitshela abanye bonke abantu eSouth Africa yonke. Isikhathi sokuthi uSARS manje siukhole to order. Bangaka abantu abathola o2pot ilokho ema benefit aphi imali yabo la ku2pot. Bangaki? Bathola malini? Charge 10,000, 8,000, 10,000. Imali nongeyakho. And even usathi ipension usazo-charge. Still kutshotshwa imali yakho ngawo kuthiwa wena i-reason ukuthi ku-introduce u2pot kwakuwukuthi ikwazi ukutshotshwa more money uSARS athathe more money. Sibuza ukuthi mangabe kuzoklema abantu aba5 million per term. 5 million. Zibuze ukuthi uSARS uqoqa malini ngaleso sikhathi kithi. Billions.
billions. Uma kuthiwa nje ngesikhathi isithile ngetheme ethile kunabantu abawu5 million abaclaimile. USARS is collecting billions imali yethu. And not today leyo mali asisizi futhi thina abantu bale South Africa. Uzwa kuthiwa kunamalokhuzana kunama funds or ine funding supporter noma elekelela abantu bamaspaza shop. Ayisiza abantu ba-South Africa, isiza abantu bangaphandle. Imali yahamba yini labantu abathexwe. Lento engikhuluma ngayo ibhlungu ngani zobaba. Ibhlungu. Ingane zobaba ziyasebenza, abantu bavithikile bagugile basebenza 4 years abanalutho. 4 years basebenza abanalutho. Umuntu South Africa mayesebenza uma ezifuna ukuba nomuzi ngeke kwazi ukuthenga imoto eright. Ngeke kwazi ukuthenga imoto, ngeke kwazi ukuthenga ibhaki. Imoto yomndeni efunekala emndenini ngeke kwazi ukuthenga. Ufuna ukuthenga ithezi mayefuna ukuba nomuzi ophilayo. Ngikhuluma ngesimo esikhona mina. Ngikhuluma ngesimo esibhekene naso. Khuluma iqiniso. Whether uyathanda uthandi solukhuluma iqiniso thina. Ngeke futhi usabise thina ukuthi uzosibulala ngoba sizokuthula. Asizokuthula ukuthi usathe ukuthi uzosibulala ngoba ukufa vele siyazi into ekhona. Sizokufa vele ngoba saphila nje dlalo ukuthi sife. Awusabise ngento vele sazi ukuthi ikhona vele. Esazi ukuthi vele sizodlula kuyona. Ngeke usabise ngalokho. Khaso ukuthi sume sime ngenyawo usathi social nje ngqo. Kumele sidemand ukuthi le one kufunakala baphume endabeni ukusitaxa imali ka2port. Into ofuna bayiyeke nje baphume kiyo leyo mali le. Ngoba vele sisazotax basho la thatha imali yethu baphinde futhi bayitax. Uthi inhloso ukuthi kukhishwa labo 2port, i2port system lo kwawukuthi sikwazi ukuntshontsha imali yabantu. Hayi ukuthi baqala lapho kuyintshontsha imali. Even indlela esitaxwa ngayo ayinabuntu, ayinabulungiswa. Kunabantu bona bathatha imali abayifihle endlini. Bafanele ba-account abafuna uku-account ngoba bangcono bona. Khaso uncengana siphelile manje. Asingayo okhethweni. Indaba kaSARS ingaka-address. Ayibona manje umkhankaso the next campaign efuna sibe engaged kuyona ile kaSARS. Akube ne-tax relief 20 years ingakhuphuki i-tax. Ayehle lokho ekhona yehle. So negotiate amahleli phansi ukuthi sifuna yehle ngepercentage engakanani i-tax. So kulokhuza discussa lokho. But asibumbaneni. Sibambaneni. Xhatshazwa thina la. Manje izweleni leni kanti izweni nihlule uthatha inqumo. Asikwazi ukuhlule uthatha inqumo. Ngezwe sithe lethu. Yithi esivotayo. Ithina futhi esikhipha imali kwaSARS abasebenzi millions. Thatha imali futhi lezi zabantu ezitheswa kubantu ziyaqhatshazwa kunikeza amakwelekwele kuniphatha amakwelekwele. Bona bedunisa amakwelekwele edelanga kanje badla imali yenu. Thuthuzeni imali engane zenu. Now it's time to fight. It's time to fight. Elizwe alifuna amadoda asabayo ukufa encethezayo. Afuna amadoda azokhuluma into ngoba ukuthi ujabulisa amadoda athile fuseke. Akuyakiswa ndoda la. Asilwe noSARS manje. Sibone ngoba siyobe sivala umpompi. Ngoba isangayo bathemba imali zabantu. Balwa nani? Basebenzisa imali zabakhokha intela zenu. Balwa nani? Asibakhombisa ukuthi nathi siyawazi amandla ethu ukuthi ahamba agcine kuphi. Lamandla esinawo sasebenzisa. Thina amandla ethu ukuthi sisupporte ngokuthi siyathexwa njengabasebenzi bale country through SARS. Qoqwe imali zethu, kuthiwa imali zabakhokha intela. Kuphinde futhi lezo mali setshenziswa ucindezela thina. Asikuloleni lokho bafowethu. Ayikho into ozoyiyekela ukulo vele ufile, ufana nomuntu ofile. Uma uxhashazo ukwazi ukusebenza many years ungakwazi kodwa ukuthuthukisa impilo yengane zakho. Now is the time ukuthi sisukumeni silwe lokho ngokwethu sikulwela. Singaxhashazwa thina. Kusetshenziswa uSARS sicindezelwa thina. Ayehle ilokho zani tax noma ingehla kathathu bese siba ne-tax relief ka20 years. Phela 20 years nje ungakhuphuka i-tax. Koze kubonala after 20 years. Sengishilo ngohamba ngendlela. Ayitrendiseni le video. Idluse wonke umuntu othandiswe lakhe. Yamadoda ke la no mama bahlakaniphile hayi phukuphuku. Hayi lamadoda la namanye. Akhuluma amasimba la. Abantu abathandiswe labo. Nabantu abakhathalela abantu baSouth Africa. Wonke umuntu. Ungajabula into enza kumakhelwane wakho. Noma uthiwa wena usebenzi kodwa ungajabule ukuthi umakhelwane wakho ushawa i-tax. Usezudlela impahla ngenxa kaSARS. Asilwe naleyo nto leyo bafowethu. Enough is enough. Makubiza ukuthi shut it down, you can't shut it down. Makubiza ukuthi singayo okhethweni, sithi asiyo okhethweni until issue kaSARS is resolved. Lo mlayezo engudlulisana namhlanje. I'm not apologetic futhi angisabi umuntu ongisabisayo, ngingabikho umuntu ozongisabisa futhi sengikhulumile.